Incwadi kaJuda, isibingelelo. UJuda yinceku kaJesu Kristu, umfowabo kaJakobe. Kubo ababiziweyo abathandwa kuNkulunkulu uYise nabagcinelwe uJesu Kristu. Makwandiswe kini umusa nokuthula nothando. Abadukisi, bathandekayo. Njengokuba ngenza inkuthalo yonke ukunilobela ngensindiso esiyihlanganyele sonke. Ngacindezeleka ukunilobela ukuba nginivuselele ukulwela inkolo abayinikelwayo abangcwele kwabakanye. Ngokuba sebengenile ngokunyenya abantu abathile okwalotshwa ngabo phambili endulo ukuthi bayakukwehlelwa yilokhu kulahlwa. Abangamesabi uNkulunkulu, bephendukezela umusa kaNkulunkulu wethu ube ngamanyala. Baphika umbusi oyedwa neNkosi yethu Jesu Kristu. Kepha ngiyathanda ukunikhumbuza nokuba kade benikwazi konke ukuthi iNkosi isisindisile isizwe isikhipha ezweni laseGibhithe, yabuye yabhubhisa labo abangakholwanga nezingelosi ezingagcinanga ubukhosi bazo, kodwa zalishiya ikhaya lazo. Izigcinele ukulahlwa kosuku olukhulu ngezibopho ezimiyo phansi kobumnyama. Njengokuba iSodoma neGomora nemizi yangakhona yenza ubufebe ngendlela efana neyayo, yalandela inyama imbe imisiwe ibe yisiboniso, izwa isijeziso somlilo omiyo njalo. Nokho ngokunjalo-ke nalabo abaphuphayo bangcolisa inyama, beyisa imibuso, bahlambalaza ubukhosi. Kepha uMikhayeli, ingelosi enkulu, lapho ephikisana noSathane, ekhulumisana naye ngesidumbu sikaMose, akabanga nasibindi sokuletha ukwehlulela nokuhlambalazwa, kodwa wathi, iNkosi mayikujezise. Kepha laba bayakuhlambalaza konke abangakwaziyo, nalokho abakwaziyo ngemvelo, njengezidalwa ezingenamqondo, babhubha ngakho. Maye kubo, ngokuba bahamba endleleni kaKhayini, bagijimela ekudukeni kukaBhalamu ngenxa yomvuzo, babhubha ekuphikeni kukaKora. Yilabo abayizihla emadilini enu othando bedla nani, bengesabi, bengaziqabisi, bengamafu angenamanzi, aqhutshwa yimimoya, beyimithi yasebusika engenazithelo, efe kabili, isishuliwe, bangamaza adlangalayo olwandle, ekhephuza amahlazo awo, inkanyezi edukayo ezigcinelwe bubumnyama baphakade. U-Enoke ongowesikhombisa kusukela ku-Adamu waprofetha ngabo, wathi, bheka, iNkosi iyakufika nabangcwele bayo abayizigidigidi, ukuze kuhlilele bonke, ijezise bonke abangamesabi uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yonke yabo yokungahloniphi uNkulunkulu abadelela ngayo, nangawo onke amazwi alukhuni, izoni ezingamesabi uNkulunkulu eziwakhulumile ngaye. Yilabo abakhononayo nabasolayo, behamba ngezinkanuko zabo, umlomo wabo ukhuluma uwangala, betusa ubuso ngenxa yenzuzo. UJuda ululeka ukuba baqine ekukholweni. Kepha nina bathandekayo, khumbulani amazwi akhulunywe phambili ngabapostoli beNkosi yethu Jesu Kristu, abasho ukuthi ngesikhathi sokugcina kuyakuba khona
abahleka usulu, behamba ngezinkanuko zabo zokungamesabi uNkulunkulu. Yilabo abaveza ukwahlukana, bengebenyama, bengenamoya. Kepha nina bathandekayo, yakhelanani ekukholweni kwenu okungcwele kakhulu, nikhuleke ngoMoya oNgcwele, nizigcine othandweni lukaNkulunkulu, nibheke umusa weNkosi yethu uJesu Kristu. Kube ngukuphila okuphakade. Abanye abangabazayo nibahawukele, nibasindise ngokubahlwitha emlilweni. Kepha abanye nibahawukele ngokwesaba, nizonde nengubo enindwe yinyama. Kepha kuyena onamandla okunilinda ukuba ningakhubeki, nimiswe phambi kwenkazimulo yakhe, ningenasici, nokuthokoza okukhulu kuye uNkulunkulu oyedwa, uMsindisi wethu ngaye uJesu iNkosi yethu. Makube ngukukhazimula nobukhosi, namandla negunya, kungabikho izikhathi, namanje nakuze kube phakade. Amen.